Amen. Jesu Kristu uyinkosi. uNkulunkulu wethu muhle. uNkulunkulu wethu uthembekile. Ngicela ukubingelela ubaba, ngibingelela umama egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngibingelela abazalwane entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa ikhaya lami elisha. uNkulunkulu angiphe lona, ngithokozayo kulo. Ngibingelela abantwana basekhayeni leZwi. Nkosi ngiyabonga, ngibonga uNkulunkulu, ngiyambabaza. Uthando olungaka uNkulunkulu angithanda ngalo. Umusa ongaka uNkulunkulu angenzela wona. Bekade ngiwubani Nkosi yami, uNkulunkulu angithande kangaka. Ngidlulisa ukubonga, ngidlulisa ukumdumisa, ngidlulisa ubufakazi angenzele bona emva kokuvuma izono ngomhla May 15. uNkulunkulu angazi ukuthi loba buhlungu engakithi noma ngivuka ekuseni umzimba ubuhlungu bophekile, ngithi noma ngithi uma ngidumisa ngangasayiphakamisi kakhulu izandla, ngase ngilinganisa ngoba zibuhlungu. Uma ngizothatha into ephezulu nje ngicela oseduze angithathele. Kodwa ngomsa kaNkulunkulu angibazi loba buhlungu leza inhlungu ukuthi zaphela nini, kodwa umzimba wami awusenanhlungu. Ngangihamba ngathi ngithwele into obuhlungu enganginabo. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambabaza. Kusasa ngiyaphuma bengithatha umkhosi ka21 days ngicela uNkulunkulu kunezinto engizicelayo uNkulunkulu. Bazalwane, kumnandi ukuhlala noNkulunkulu, kumnandi ukuhlala uNkulunkulu. Ngifunda izwi lakhe, ngimusa uNkulunkulu exoxa nempilo yami, ngilalela inkonzo, ngizwa ngiphendula einkonzweni ubaba uNsibande kade silethela zona nezabazalwane. Ngizwa ukuthi uNkulunkulu izwi lakhe liyaphila. Bakuthiwa izwi likaNkulunkulu liyaphila, nanti lixoxa nami. Wangiphendula uNkulunkulu ey'ntweni ey'mbili kade ngiyikhulekela. uNkulunkulu already usengiphendulile ngingakaphumi ngisho ukuphuma emkhosini. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambabaza. Muhle uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Uma ndibulise kwikhaya lakwaTata Nsibande, ndibulise abangcwele bekhaya leZwi, ndibulise kwibandla iTaba kaJehova kuyabonelelwa. Mandibonge uThixo Tata ngawe nomama onisebenzisayo. Ndibulele nomama owandifaka kwikhaya leZwi. Ndibonga ukwakhiwa Tata, ndingumntana kaThixo ndisindisiwe, kodwa ndifumana into ezintsha ingathi bendingekamsebenzela uThixo. Ndibulela ukufundisa ukuthandaza Tata, intobeko esiyifumana kuni ningabazali bethu basemoyeni. Siyabulela ke Thixo, siyambulela uThixo ngani. Ndibulela uThixo Tata nokwazi ukungena inkonzo yokuzithoba. Bendisizithoba ifasting nje ithatha 3 days, kodwa ndiyakwazi into yoba ndithathe u5 days nangaphezulu. Ndiyabulela Tata, ndibulela uThixo. Bendinomkhuhlane obuhamba nentloko, ndikhohlela, ndancedwa ngumthandazo okumaRoma 10 verse 9. Ndilandela emveni kwakho Tata, nomthandazo owandincedayo ngexesha uThixo ubenibeke nodwa ninomama enithwalisa amandla amatsha. Undincedile lo mthandazo. Ndiyabulela kakhulu, ndimbulela uThixo, ndiyambulela kakhulu Tata uThixo ngani nangokundiphilisa nangokukhula ngokwasemoyeni. Ndiyabulela uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngicela ukubingelela ninomama nabazalwane bonke egameni likaJesu. Baba, ngicela ukubonga kakhulu uNkulunkulu nje ekuseni osenzela umusa wasiphilisa. Siyambonga futhi uNkulunkulu ngawe Baba ukuthi uyasifundisa imfundiso zakho, siyasiphilisa ngisho emakhaya esihlala kuwo.
Cause siya-aplaya ukwenza njengoba usuke ushilo lokhu uNkulunkulu asuke ekuphathise khona bese ukudlulisela kithi. Kuyasisiza kakhulu baba, siyabonga. Siyambonga uNkulunkulu ngawe ninomama. uNkulunkulu baba engathi ngasigcinela wena, akumise njalo cause uphethe imfihlakalo ey'nkulu zikaNkulunkulu. Siyambonga kakhulu baba uNkulunkulu. Baba nje ngicela ukuthula ubufakazi. Umfana wami ufunda e-DUT, ngamngenela emkhosini. Ngitshela ukuthi ubhala isifundo owayekade esifeyilile last year ngoba kade kuJanuary to June. Baba ngiyambonga uNkulunkulu. Ngangena emkhosini nje ngakhuleka. uNkulunkulu wangenzela umusa baba. Ngakhululeka baba, ngicela uNkulunkulu ukuthi ngicela nje avena siphase ngo-distinction. Baba kwenzeke exactly. Uthe ngitshela nje Sunday silungiselela ukuya enkonzweni ekuseni. La khona ethuka amanzi okugeza useyangitshela ukuthi hhayi-ke ama-results aphumile, shuthi aphuma ngoSaturday ama-results ebusuku. Washo ukuthi ama-results aphumile, washo wathi uvele wathola u-distinction. Baba ngambheka uNkulunkulu, ukuthi uNkulunkulu wethu uthembekile ngey'khathi zonke. Konke esikucelayo uyasenzela, masicela nje ngokukholwa egameni likaJesu Kristu waseNazaretha uyasenzela. Ngambonga kakhulu uNkulunkulu baba. Kodwa futhi baba ngibonga kakhulu uNkulunkulu ngawe ukuthi lokho osuke ukushilo usuke ukuthatha kuNkulunkulu, lokho osuke ukushilo ukuthi asikwenze. Ngoba uma sikwenza baba uNkulunkulu uyasiphendula kakhulu. Ngiyabonga baba, ngithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi baba. Siyathemba ukuthi uNkulunkulu unigcinile ekhaya la kaBamtsibande, nathi usigcinile la ekhaya kaMabaso. Baba ngithi angizobonga nje uNkulunkulu kakhulu ngasenzele khona ukulala sivuke sisaphila sisaphelele. Kuwumusa lo phambi kwabaNkulunkulu. Noma-ke sizwile sikhona umndeni wasithola usisho ilungu lawo. Nawo siyawududuza kakhulu ngoba noma siphila emhlabeni kodwa akekho umuntu osuke efuna ukuthi ashiye ilunga la, ngoba wonke umuntu ubalulekile emndenini. Baba ngithi nje angizobonga nje kakhulu uNkulunkulu. Ngamfonela ngelanga sorry, noma ngingazange ngize ngifone, kodwa ubaba kwakuyisonto sisemkhosini kukhulekela iy'nkonzo zikaJulayi. Baba ngamfonela ngikhala ngisebe ngisibone, baba ngiyambonga uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ngambone ngenelela ngaso leso sikhathi, eshintsha into engangikhala ngayo. Namazwi baba nje anginika wona ngiduduza kakhulu. Mase kuthi ngizophinda ngiyabonga ngobufakazi baba kasifakele bona njalo kuyinkonzo kaJulayi, nami ngitholakele kakhulu kulobo bufakazi. Ngathi kade Nkosi uyangithanda, ufuna noma kuthiwa ngiyafuna ukuyolahlwa ekulahlekeni, kodwa ngiyele mina ngokwami. Usisi lo kade efakaza ngendaba yokuthi ubephila nge-grant yomntwana ngoba ubengasebenzi. Kodwa khona lapho bekhipha okweshumi okuwu-R50 nje aku-R500. Ngayithola ngathi hawe ma, lo sisi waze wayikhuluma into kumina. Mina-ke baba benginale nto yokuthi-ke ngithi hawu ngeke umsebenzi ongaka uBamtsibanda akawenza ngikhipha u-R50. Hhayi ihlazo nje elikhulu kabi, elikhulu nje ihlazo. Ngikhohlwe ukuthi uNkulunkulu benhliziyo yami, futhi ngikhohlwe ukuthi akahle kahle asiyilethi kuBamtsibande sizonikelela uNkulunkulu. Manje ngiyinyezi ngomsebenzi owenza, ngithi hawu kodwa uBamtsibande uzothi nje mase sengikhipha u-R50 impela nje uqokoza uwodwa emsebenzini okangaka wenza. Kodwa ngambonga uNkulunkulu ethembekile kulo sisi ukuthi hayibo ngokuthembeka kwakhe naye wayiveza ukuthi uthembekile. Baba siyabonga kakhulu nento engayibona. Hayibo baba, namanje ngisayixoxa futhi ngiye ngisho ukuthi yabo le ngiyaqala futhi ngiyagcina into engayibona. Nazi baba indlela engangikuzwa ngayo nendlela engikhuluma ngangilindele omunye ubaba, noma sengithiwa ngibona uMamtsibanda ngilindele omunye. Hayibo baba into obeke ninayo. Hayi baba Nkosi yami siyabonga kuningi sisazokufunda, kuningi. Hayibo baba, mina ngangiqala ukubona into enje, ngangiqala futhi ngangigcina ukubona umamfundisi othobeke ngaleya ndlela, onothando, umbuka engasho ngolutho. Noba mfundisi ngangiyitshela nje uBamtsibanda uhlukile kunalokho esimbone yikho. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kubaba, ngibingelele ekhaya kaNtsibande.
Ngithanda ukudlulisa nabo ubufakazi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu nami ngokuba sekhaya leZwi. uNkulunkulu uyangenzela into ey'nkulu ezingimangalisayo, nami ngiyaphila. Ngike ngaphathwa ingalo, ngakhuleka uRoma 10 yaphela, nekhanda mangiqeda nje ukuphelelwa umsebenzi kwaba nekhanda elibuhlungu indlela esimanga. Nalo ngakhuleka uRoma 10 nalo laphela. Kune-2 days ade ngingene ngawo emkhosini. Ngiyaqala nqa ukuthi ngingene emkhosini since ngoba ngiku-treatment. Ngake ngayeka i-treatment ngenxa yokukholwa. Ngaba right, ngathi ngisuka ngagula, ngabuyela emuva. Kwakhosta ukuthi ngibuyele ngiyiphuze futhi i-treatment. Kodwa ngenxa yey'mfundiso zakho baba, uNkulunkulu ngimbonile engenzela isimanga. Kulo 2 days ngayitshena nje ukuthi ubaba wayesifundisile ukuthi masisaba kanti singabazalwane abanjani. Ngayitshena ukuthi ngizowayeka la maphilisi ngingaphuzi isidalo ngibe semkhosini. Ngangena angikaze selokhu ngasindiswa, ngikaze ngibe semkhosini kube lula konke. Ngisekhaya kade ngibaphekela, besho nokuthi ngipheka kamnandi, kodwa nje appetite ukuthi ngiqalele ukudla ngangingenayo. Ngithanda ukumbonga kakhulu uNkulunkulu kakhulu ngawe baba imfundiso. Sasilokhu esithi sisindisiwe kanti asenzi okufanele phambi kaNkulunkulu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngangenzele khona. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela umpostoli Dr. Ntsibande noma umpostoli Ntsibande kwelihle igama likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngibingelela abazalwane bonke basentabeni yendlu kaJehova. Ngiyabonelela. Ngibingelela nabazalwane basekhaya leZwi. Ngiyathanda ukuqhubeka nje ngilokhu ngimdumisa uNkulunkulu. Ngixolise ukuthi lokhu ngivela njalo, kodwa enhlizweni yami ngibuka nje umusa kaNkulunkulu ukuthi uma siqala umkhosi we7 days ngavele ngahlaseleka, ngaba nekhanda elalingishaya la enhlafunweni nasekhanda livele libande ngize ngingene eshaweni ngivulela amanzi ashisayo ukuthi ngcono kushise ekhanda than ukuthi kubande, ngoba kwakubanda kabuhlungu engathi kuthelwe i-ayisi. Bese kuthi la enhlafunweni kuvele kube ngathi nje angazi libe dizi, kube nomzizi sengawazi nje umzizi wakhona ukuthi ngawuchaza ngothini. Bese lapho mangizofunda izwi ngivele ngikhohlwe nanokuthi bengivule kuphi. So ngabuka impi usathane ayengilwisa yona. Ngaqhubeka ngathi kuthiwe nje sihlale siyoze sifake ubufakazi after, noma kwakuphuthuma ngaze ngivele ngithathe lo mthandazo baba akasifakela yona, ngibeke endlebeni, ngibeke nasekhanda, ngibeke nala okubuhlungu khona, ngilalele nami bese ngiyakhuleka. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi kulezo nhlungu lezi nalelo khanda usathane ayengihlasele ngalo, ngalizwa selinqotshwa. Kungithatha isikhathi nokho ukuthi liphele, lize layophela mhla kuphela umkhosi we7 days. Ngiyambonga uNkulunkulu ophilisayo, ngiyambonga uJesu ozwayo. Nje enhlizweni yami ngibonga ukukhuliswa, nanokuthi uNkulunkulu asiphe abazali abayimento njengobaba uDr. Ntsibande nomama Ntsibande, ukuba basimentorishe, besi-equip-a, besihlomisa ukuba sazi ukuthi kumele sibe amakholwa anjani. Enhlizweni yami ngiyazibuka nje ukuthi hawu Nkosi, cishe ngafa ngayesihogweni, ngishumayelile, ngithandazile, ngahlabelela impela, futhi ngazizwa ukuthi ngiphethe yona, kanti cha, kushoda ukuthi ngilahle izono, ngihamba nje ngihuqa imithwalo namanyala. Ngiyambonga uNkulunkulu ovuse incika kaJehova nencikazi kaNkulunkulu bayizositabula itabula imiphefumulo eminingi ebuye ekubhujisweni ngingomunye wabo. Ngiyabonga ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba uNtsibande noma Mtsibande,
nabazalwane basekhaya leZwi nabazalwane basentabeni kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyanibingelela egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Baba, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu selokhu ngangena ekhaya leZwi izinto uNkulunkulu angenzela zona. Ngiyazibonga kakhulu izifundiso zakho Baba usifundisa zona ezibe yisibuko sempilweni yami nasokholweni lami. Bengithi ngihamba kahle kanti cha, kukhona okusalayo. Selokhu ngangena ekhaya leZwi kuningabi okushintshile empilweni yami. Buningabi ubufakazi enginabo uNkulunkulu izinto azenzile. Mama uNtsibande, ngiyabonga kakhulu iy'mfundiso zakho mama ney'nkonzo zakho, intobeko esezwini lakho. Uma ngilalela kuba khona ukuthula ne-comfort emangalisayo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe, ngathi uNkulunkulu angaqhubeka akukhulise, akugcwalise. Ngiyabonga nobufakazi babantwana baJehova entabeni endlu kaJehova. Kodwa engifuna ukufakaza ngakho kakhulu uNkulunkulu okuyisimanga ngenzele kona. Izinto endlela ekhaya lami ezishintshe ngayo. Ubaba wekhaya kuyena umuntu okhulayo. Bengiba nenkinga masizokhuleka ukuthi ngicele ngithi masebenze konke ukuthi asikhule kini. Kodwa ngimbona ubaba ashintsha ethatha i-leading role ukuthi sizokhuleka nini. Ngajabula ngambonga uNkulunkulu kakhulu. Manje sithi masikhuleka ubaba athi sizohlala nje sikhuleke sifunde izwi likaNkulunkulu. Kunokuthula okumangalisayo. Akusekho lokwakutatazela masikhuleka. Siyahlala nje sithobe sibe nesikhathi sizinze. Sometimes isaye sithi-ke Nkosi yami akulungi kanti thina esingalungile. uNkulunkulu meseqala elungisa thina zonke izinto ziyalunga. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngemisebenzi yakhe, ikakhulukazi lento angenzela yona kubaba wekhaya. Ubengafuni nje ukuthi sivule iy'nkonzo zikababa, kodwa njalo uma ngizivula bengiya ngibuza ukuthi ngicela ukuthi silalele, singalalela. Athi hhayi ungayivula, ngiyivule alalele ngokuthula. Sengimuzwa manje sekusho yena athi before sikhuleke ake sivule abaseRoma 10 ke siqale ngabo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi baba. Baba ngiyabonga kakhulu. Inhliziyo yami ijabule nokuthula, ngijabule. Hawu ngayithola nginyathela ngenyawo zami entabeni yendlu kaJehova. Ngakhuluma nomama uNtsibande, ngakhuluma nobaba uNtsibande. Ngezwe ukuthula emphefumulweni wami ngendlela emangalisayo. So baba ngiyabonga kakhulu. Ifoni yami ngezwe nendaba zokuthi kade kufastiwe. Ifoni yami ikhanya iqaqeka manje. Emva kokulinyazwa izinja yalimala kakhulu kodwa ke isi-right. So ngiyabonga kakhulu. NgoLwesithathu kuzoba nenkonzo zikaJuly izoqala ngo-Friday. Ngahlaselwa izinja eziwu-3. No uNkulunkulu wangisiza kakhulu, ngaze ngabe ngiwa phansi. Umusa kaNkulunkulu wangisiza. Ngalimala nje kancane. Ngabiza igama likaJesu, uJesu Kristu inkosi. Ngasikrima ngamemeza. uNkulunkulu wasebenzisa isu lakhe zahamba. Abakubo kwazo baphuma nje sezihambela ukuthi ke beze bethi sorry abakaze beze, but ke ifoni yami yafa lapho njengamanje isilungile. So ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga baba. Ngithe mangifika lapha, mangifika enkonzweni nganginenkinga yokuthi uma ngifola, mangiguqile ngithi ngiyafola ngiphathwe yikhanda. Kodwa emva kwe-first surgery iyaphela lena, ngayizwa iphela. Ngakwazi ukuthi mangiguqile mangifolisa ikhanda lo nzulwane obungiphatha angabe ngisawuzwa. Number 2, enye into ebingenza emva kokulinyazwa izinja benginokwethuka. Ngisho ebusuku ngiphaphame ngibe nokwethuka, ngisho nje emini nje ngathi ngiyacabanga kahle ukuthi hawu cishe ngafa, ngibe nokwethuka. Kodwa nje mangifika lapha, mase ngibuya lapha, ngabuya ayisekho leyo nto, yaphela nyanyanya. Ngiyabonga kakhulu.
Ngiyabonga baba, cela uNkulunkulu angisize abusise nalo mzalwane wangithatha, umzalwane wangisukela nje wangithatha wangibeka ephisen wathi asambe ehamba yedwa ngemoto yakhe. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi baba. Ngithi angibonga uNkulunkulu ubukhulu bakhe nomusa wakhe. Selungangena ekhaya leZwi. Ngingene ngoFebruary. Ngiphethe amadolo ngikhohlwa ukuhamba mangisuma sathi ngamemeza. Kodwa ngiyawuzwa umahluko kakhulu kade ngisenkonzweni usuku mhla 29. Ngibhizi ngehla ngiyasebenza uzashaya mhla 5. Kodwa angizwanga lutho nolunci emadolweni ami. Ngumqima nje bekukhathala nje okungasho ukuthi amadolo lutho. Ngiyaphamisa udumo uNkulunkulu eliphezulu ukuthi umusakhe omkhulu. Ngiyabonga kakhulu uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngibingelela udokotela, umphostoli, umfundisi, ubaba uNsibande, nomama nekhaya lonke lakwaNsibande. Ngilethe ubufakazi bokuthi impela uJesu Kristu uyinkosi, unamandla, nokuthi ungena emkhosini nomkhuleko unamandla amangasayo. Ngiyabonga kakhulu baba mfundisi Nsibande, kukhulu kakhulu uNkulunkulu angenzele kona ngokuthi ngitholane nomama owangifaka ekhaya leZwi. Ngiyabingelela abazali bonke ekhaya leZwi. Ngiyabingelela entabeni kaJehova endlini. Ngiyaxolisa ngisazobheda. Ngiyabingelela endlini entabeni kaJehova. Kuyabonelela abazalwane bonke. Ngenzeka isimanga lana benginomfana wami wathwala iziqu zakhe le-University eTshwane ngo-2017. Kuthe ngo-2018 wayesenza icala elamfaka ejele waboshwa lokholokho belingathethwa leli cala. Kodwa ngithe ngokungena emkhosini nomkhuleko neluleko kababa uNsibande laqalwa icala lathethwa nge-5 and 6 beliphindelile futhi kuJulayi 4 lizoqhubeka futhi kuJulayi 25. Ngibonga nje amandla omkhuleko ukuthi leli cala seliyathethwa emva kwesikhathi eside kangaka. Ngiyabonga. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela apostoli bamtsibande noma mtsibande egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Lithizwe asibe ababongayo. Ngiyabonga nami ukungena ekhaya leZwi. Ngilalele ngimbheka ubaba Mtsibande ngefansa nomvangeli uJohane lapha uJohn 1 verse 6 lapha lithi khona izwi, there was a man sent from God whose name was John. Ngiyalikhipha lika John ngifake umpostoli Nsibande. Siyambonga uNkulunkulu ngeyimfundiso zonke nezwi elisikhipha ebubini. Bengisindisiwe from 2011 kodwa ngingazi ukuthi makuthiwa vumani izono lishiye. Angisazi lezi zono ukuthi izona ziphi. Ngenza konke mina okwenziwa ngqoke konke okugqokwayo ngingazi, kodwa ngendlela uNkulunkulu angibusise ngayo ngokuzwa intshumayelo nezimfundiso zikababa Mtsibande ecacisa egcizelela aza kutshele isibonelo sesono ukuthi indlebe iso ukuthi nokuthi wazi ngokusobala akubekele obala ukuthi kuyisono. Ngiyambonga uNkulunkulu
kakhulu ngendlela angithokoze ngayo emoyeni wami. Ngithi noma sengiguqile enkonzweni yami, ngiguqe ngedwa, bonke abantu bemile behamba behle benyuka bekhuleka njengokujwayelekile, kodwa ngazi ukuthi loku engikwenzayo kusembhalweni, angiphambukile, ngenza okuyikona kona, ngenza intando kaNkulunkulu. Siyayibonga izifundiso amaqiniso, kodwa nokuhamba ngobungcwele ukuthi usemqoka kangakanani, nokunakekela umzimba oyithempeli likaNkulunkulu. Sesiyazi ukuthi kufanele senze njani. Siyabonga kakhulu, siyambonga uNkulunkulu ngoba Mtsibande uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba Nsibande, ngiyathatha leli thuba ukubonga uNkulunkulu kakhulu angenzela khona. Sengiphilile, nomzimba wami ngiyawuzwa ubuyile, nasemsebenzini sengibuyele, ngiyasebenza, nemoto futhi seyibuyile. Noma ngabe i-assessor ye-insurance yayithe i-beyond economical repair, ngase ngiyayicela ukuthi ngcono banginikeze yona ngiyikhandele mina. Banginikeza imali, ngayikhanda ngemali encane kakhulu kunale mali le ababeyishilo bona. Ngambonga kakhulu uNkulunkulu ngendlela angenzele ngayo. Bengiqinisa kakhulu ngomkhuleko ubaba wangisendela wona, nale mkhuleko yange-18 May. Hlala njalo nje ngikhuleka yona, nasemkhosini ka7 days, noma ngangizwa ukuthi impilo yami isantengantenga, ngangibuye ngizwe nesiyezi sithi zuu, kodwa ngithi nje amapilisi wona cha, angeke ngiwathathe. Iphilisi elikhulu elinguJesu Kristu lona engizolidla. Ngaqinisa ngokufunda izwi, ngithandaze, ngambonga kakhulu uNkulunkulu. Manjena ngiphilile. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi. Baba Mtsibande, ngiyamuphakamisa kakhulu kumbonga uNkulunkulu ohamba naye, ngoba uyasenzela umusa usuku nosuku. Ngibonga ngisho imfundiso zakho usifundisa zona, usithumela ngisho imkhuleko, silandele le mkhuleko, sikhuleke ngayo. Iyasenzela imangaliso emangazayo, ngoba nje ngitholile nalezi mpahla ngemfundiso zakho Baba. Jesu Kristu inkosi. Amen. Baba Nsibande, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga kunina noma ngibonga inkonzo enangilethela yona. Ngizuba umnandi nokuthula enhlizweni yami. Ngibonga abazalwane bonke ababekhona enkonzweni. Abawuvala umlomo Baba Nsibande, abantu ababekhona la ekhaya enkonzweni. Bathi bayaliqabuka ivangeli elifana naleli. Ngisho abazalwane bami babebaningi babekhona. Bacelile abanye ukuthi ngibafake ekhaya leZwi. Ngiyambonga uNkulunkulu ngale nkonzo, ngoba uphendulile abantu abaningi bayambona uNkulunkulu, bayabona namandla kaNkulunkulu. Ngiyaphinda-ke Baba Nsibande, ngibonga umkhuleko ungithumelele wona ngesikhathi ngithi ngihlushwa imimoya iyavula eminyango, iyaxikizisa eminyango. Kangangoba nala ekhaya bekukhona izicathulo engathi uphaca ezihambayo. Kodwa kusukela nje ngithole lo mkhuleko wakho Baba, ngithi uJesu inkosi.
sihleli ngokuthula, asinavalo, asinakwesaba. Siyambonga uNkulunkulu, sohlala simdumisa njalo. Siyabonga Baba, uNkulunkulu abe nani noma anikhulise, anivikele ezimpini zonke. Asiyazi into enje eyenzeka la ekhaya ukuthi ngathi kade kukhona imimoya nje, kodwa ngokukhulu ukushesha ayisekho imimoya. Silela ngokuthula. Siyabonga, siyabonga Baba.